Ungqongqoshe wemisebenzi kahulumeni uchaza isimo sezimali emnyangweni wakhe njengesithusayo. UThulas Nxesi uthi lo mnyango wawuthatha uvele unezinkinga zokuphathwa kwezimali kunenkohlakalo kanye nokukhwabanisa. Sekwalahleka isamba sika-34.9 billion wamarandi ngenxa yokusetshenziswa kwezimali okungahleleliwe futhi okungavunyiwe. Le nkohlakalo ibuyele emuva kuya ko-2001 kodwa-ke akukubi konke. Sometimes irregular expenditure does not mean there was fraud. Is that correct? It means the documentation was not complete from our side. Sometimes it means things were not approved appropriately as they were supposed to. UNxesi useseke icebo lokushintsha lesimo kanti usefuna ukuqinisekisa ukuthi izimali zisetshenziselwa inhloso okuyiyo kuhlangothi lokugcinwa kwamabhilidi kahulumeni. Serious overhaul, IT systems, all our processes. That's what we've engaged in. Recruited the right staff now who are dealing with those issues. Ungqongqoshe uthi imali engaphezu kwebhiliyoni yamarandi ilahleke nje kwinkohlakalo kanye nokukhwabanisa. Kusukela ngo-2009 angaphezu kwekhulu amacala aphenywayo noma asephothuliwe. UNxesi ulindeleke ukuthi anikele iphalamende kusasa umbiko womnyango wakhe kanye necebo lokulungisa izinto.